Yazi nginokuvakashelwa i-out yami la inesidina yabo. Manje inokuthanda ukubheda amagama esiNgisi yabo nami. Vele angisayinaki nami vele sengiyijwayele yabo. Shuthi yafika kumina mfethu. Yabo yafika ekuseni yangitshela ukuthi ibikade izalwa ngayizolo yabo. Yafika yangitshela ukuthi hey mfundo hey. Yazi edladleni bebengishayela i-birthday party. Yabo. Yasho ukuthi ziyakhipha-ke. Yabo. Kanti vele last week yabo ngayifica ichelela lapha kwesaya yabo. Yabo ngiyayibuza isikhiphani mfethu. Khona la ngisafuna siye khona yabo ithi no hey manje nale hose pipe le ayifuni ukukhipha amanzi kahle yabo. Yabo kanti last week uqanda ungitshela ukuthi behambe nomuntu wakhe beyikhiphile beye tavern. Uyafika lapha uyasho ukuthi fika lapha ngimqabulela iRheineken ewu2 nesangane ewu2 yabo yalomuntu lo yabo.